ngize ngafanisa namazeze nanka ngayifanisa nempaphe zenkukhu naziya antu akubona kulidlile kulincelile igazi umuntu uzokushaya ngalento enye uyayibona uyenza kokuyicosha nasemzimbeni wakho ezinye awuziboni uzwa ngokudliwa kuphela ulunywa lana laphana angathi kunembungu lezi kuncela igazi bakushayile wena bakushaye ngaso lesichitho lesi samazeze okunye uzwa ngathi uyahanjwa kunaloko okuncane kwakhona thina sikubiza ubutata uncane chicken slices okuzintwala okuncane okuhamba enkukhwini uzuhlala uyahanjwa la emzimbeni iyaku-irritate lento ize iphazamise nemizwa yakho ugcina ungasalulangazelela ucansi ngoba u-overly irritated. Yo, mkhulu, I'm experiencing worms in my body. They move around my body. Ya ukhulume nami ungifonele 073 0373 093. Siyabonga makukhona abafakazela